Sanibonani guys, igama ngiNqobile ngiphathela amazwi la ekwababa angumhla ka-17 August. Guys, uZwelakhe namanje akakutholi ukuphumula. Uthe evuka nje ekuseni uqale ngokusmala ebona indandatho ayiphethe esandleni sakhe azonikeza uBahumi yona njengoba nje sezoba unkosikazi wakhe. Guys, akakugwinyanga ngokujabula kwakhe. Kuthe kusanjalo nje esethulungiselelwe emsebenzini ekuseni uma wakhe wambingelela ngezithakazelo zakaMkhize wathi awukhabazelo ulale kahle kodwa uZwelakhe wamane nje kwathi chifi enhlizweni yakhe. Wathi namhlanje kuze abantu bakaMtawunge-ke sizodla idina, inyama sengiyithengile, ngifuna nje sihlale sonke etafuleni sijabule sibumndeni. Hayi-ke guys, uZwelakhe umane nje wamosha umphefumulo-ke umambukazi, wamtshela nje kahle ukuthi ngeke nje ngize ngikwazi mina ukupretenda sengathi mina nawe si-right phambi kwabantu bakaMtawunge. Ngeke ngikwazi nje ukuhlala etafuleni elilodwa nawe mina ikakhulukazi itafula-ke linomndeni wakaMtawunge. Guys, umane nje uma wakhe wabhocobala amezwe indodana yakhe ikhuluma kabuhlungu kanje. Uhambile kuZwelakhe waya emsebenzini njengenjwayelo. Uthe efika nje khona wangena e-ofisini, hhayi waqhubeka nomsebenzi warana ibhizinisi njengenjwayelo, kanti uNgoma yayona uzophinda futhi abuye futhi. Dumisani-ke guys, uthe mefika wabiza sonke istaff saseMkhize Logistics, wasibiza ngaphandle, waqede lapho wathi sanibonani. Zisebenzi zala eMkhize Logistics, ngithi anginitshele nje ukuthi uyazi bekukhona umfanyana nje obekade ehleli lapha esihlalweni esingamfanele, kodwa ningakhathazeki sengifikile-ke mina-ke indlalifa yala kaMkhize izothatha indawo yayo. Ningakhathazeki futhi-ke ngemsebenzini nonke emsebenzini isaphephile. Waqhamuka uZwelakhe wathi kwenzakalani la? Wathi mfana, ngisacela ungilinde ngaphakathi, angeke ngize ngibe modela, ngisakhuluma nestaff saseMkhize Logistics, inkampani yasekhaya. Ngicela ungilinde nje ngaphansi phakathi nje ofisini, angizoza manje kuwena. Wathi njengoba kade ngishilo-ke basebenzi bami, sengibuyile ehlalweni esingifanele ihlalo sami, seningaqhubeka niyosebenza. Wabuyela ngaphakathi. uZwelakhe akavaze aye ofisini uma nomlinda nje waiting room. Wathi ayibo, ungilinde la? Ngithe mina ngilinde ofisini. Wathi uZwelakhe awungitshele wegcwabe yini leyo uzama ukuyenza? Uthi hayibo, ngizothatha ongokwami okungifanele. Wathi ukhuluma ngani? Wathi lesihlalo phela lasalapha e-ofisini, uyazi nawe nje ukuthi sisami, kodwa-ke ngithi angibonge mfana ngokuthi ungifudumezele sonke lesi sikhathi, sengibuyile manje. Wathi wegcwabe, usuyahlanya yini? Wathi ayibo, umuntu ohlanya uwena lana ngokuyitshela ukuthi usangaqhubeka ube umphathi wala eMkhize Logistics. Owakabani vele wena? Owakabani wena? Hayibo guys, uthe suka lapho athi Dumisani lalela lawe mfana, kuzomele ukhethe lento lesingayenza ngendlela elula futhi siyenze ngendlela enzima. Indlela elula ukuthi umane usukela nje uhambe la, noma-ke indlela enzima-ke mina ngizokugxosha ebese uyagijima uya ka-CCMA nakhona babone ukuthi wena unecala bekukhokhise. Khetha-ke mfana, kodwa mina ukube benguwena bengizokhetha indlela elula yokuthi ngiyihambele nje. Hayibo Mkhize, uDumisani guys, ayi cha, uyayimosha impilo kaZwelakhe kancane kancane. Guys, akupheli-ke lapho. Umhlaba uke wafika-ke kuZwelakhe ezombuza ukuthi kodwa bafo, kungani ungangitshelanga le ndaba le kusa-early? Washo kuZwelakhe ukuthi mfethu bekunzima. Wathi kodwa bengitshela ukuthi usuyangithemba ngokukalela ukuthi sikhulume noma yini mina nawe. Wathi uyabona nje nawe isimo besinzima. Wathi khulileka bafo, mina nje uhlezi uMkhize mina hayi uhlezi uMkhize. Kwafika-ke nomkhonyana-ke kaKhethiwe nababo bathathu-ke bathembisana ukuthi bazonakekelana njengobhuti, bazwane, ayikho nje into esazoshintsha kubudlelwane babo guys. Bahagana kwakuhle kwanjeyaya. Le emzini-ke guys kaMambukazi, Mambukazi umane nje walala embhedeni, walala wathi polokoco embhedeni emva kokuthi indodana yakhe imtshele kahle ukuthi ma, angikudingi etafuleni la kuzobe kuhleli khona mina nomndeni wakaMtawunge. Wafika udadewabo-ke ezombuza ukuthi hawu, kodwa dadewethu right? Wathi ngi-right. Wathi ngempela kodwa dadewethu uyifihleleni indaba enkulu kangaka, iminyaka eminingi kangaka? Uyazi phela mina nawe sedlule ey'ntweni ey'ningi kabi, bengitshela ukuthi uzokwazi ukuthi ungitshele indaba enkulu kangaka. Hawusho-ke ubani ubaba kaZwelakhe? Wathi ukhethe wakhe Mkhize. Wathi hayi, ngiyakwazi lokho kodwa sengisho mina ubaba wakhe wegazi, i-biological father. Hayi guys, umane nje wathi ngithe ukhethe wakhe Mkhize, uyena wamkhetha ukuthi abe indodana yakhe. Futhi-ke ngicela ungaphinde ungibuze lowo mbuzo dadewethu. Nangampela-ke
wamane wamnikeza ihagi udadewabo ebona ukuthi cha, ugirl akayimisele neze ngokuthi-ke amtshele ubaba wangampela kaZwelakhe ukuthi ubani. Guys, uZwelakhe-ke umane wahamba noBahumi bawushawa ngumoya guys. Bangena kwi-hot air balloon, bandizela emoyeni. Hayi, ubejabulile uBahumi. Ubebona kahle ukuthi yabo la wathola indoda ngampela, indoda emadodeni. Kuthe kusanjalo esabona umoya omnandi wale phezulu eduze kwamafu, ugirl umethi qala nangu uZwelakhe uqhebeza indandatho guys emali ngampela eshisiwe. Umane wancibilika njengerama ugirl waqede lapho wabonga, wabuza uZwelakhe, will you marry me? Wathi yebo. Wayifaka indandatho emunweni, kwakuhle guys. Wabuza-ke uBahumi ukuthi ayi cha wena unama-surprises amaningi. Wathi hayi akuyona i-surprise lena, vele into ebekade ilindelekile, indoda masilobolile kumele-ke ilendele ngendandatho. Ayi-ke guys, bahambile-ke babuyela endlini. Bebuyela endlini bekumele kube nedina namhlanje, kodwa-ke uMambokazi akavaze sihloniphe isinqumo sakhe uZwelakhe. Umane nje wafika impela emcimbini-ke wedina yabo nomndeni wakaMtawunge. Umndeni wakaMtawunge futhi awubanga nankinga ngoba phela abazi bona ukuthi cha, kuxabene ububende phakathi kwaZwelakhe nonina. Hhayi-ke uMambokazi guys ubenza 1 hayi 2. Upheke ukudla okuyisitshuro kwehle esiphundu, waqede lapho waba welcoming ngendlela emangalisayo. Ubesmila the entire time. Hey bo, bevezela umhlathi guys izinyo. uZwelakhe umane nje waclearisha ithroat embona uMambokazi laphaya. Kwasho kona ukuthi sekulate phela ukuthi amgxoshe, especially njengoba umndeni wakaMtawunge busukade usufikile. Guys, uhlale phansi-ke kuZwelakhe. Hhayi-ke waqala-ke waphaka uMambokazi. Bakuncoma ukudla kwakhe bathi, eyi Mambokazi, kudla kwakho kumnandi. Hey, wajabula wathi, oh ngiyabonga, uyazi phela lokhu kudla ngangikuphekela ubaba kaZwelakhe, kwakuyimfivilithi yakhe. Guys, igama lithi imfivilithi kusho ukuthi favorite. Hayi, uthi yazi wayethi mekudla, hayi ubone kahle ukukhabazela ukuthi hayi usejabulile, amthathe uZwelakhe ambeke eduze kombhede amteketise athi wena uyindlalifa yami, wena hayi uzokhuluma indoda. Wathi uZwelakhe ma cela kahle ma, ngiyacela please stop. Wathi hayi mntanami ungakhathazeki, ngiyazi uphatheke kabi ukuthi ubaba wakhe akekho lana, kanti uMkhize ukuba ubelana hayi nawe ubezosho okufanayo ngawe. Yazi ukunikeze zonke iy'khali zokuthi uqhubeke uliphathe leli khaya lakaMkhize. Guys, bayazi kaMtawunge ukuthi uZwelakhe akasiyena okaMkhize ngampela. Angazi uMambokazi kungani esekhuluma kangaka-ke ngokuthi uZwelakhe-ke ingane kakhethu wakhe. Vele sebeyazi ukuthi cha, akazalwa ukhethu wakhe. Manje kumane kwaba awkward uma uMambokazi lokhu eqhakambisa kangaka ukuthi-ke uZwelakhe ungumkhize. Sibazi kahle ukuthi akayena umkhize. Guys, Mambokazi wamosha guys. A beautiful dinner amane abe disaster. Aphela lapho-ke amazwela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama nginqabile ngiphathela amazwela ekwababa angumhlaka